uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Gama lami uJabu woMbuyisi Efrayiti. Amen. Thanda umbonga uNkulunkulu bazalwane ngensindiso yangempela. Amen. Amen. Mangithi insindiso yangempela ngisho insindiso yaseNtabeni kaJehova yabonakala. Amen. Bengithi ngifundisiwe ke angifuni ukuya kakhulu leyo yamuva. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ngensindiso yeqiniso, insindiso yobungcwele. Amen. Umnandi ukufundiswa uthisha oye ecollege. Amen. Kunothisha oye e-university. Amen. Oye ecollege umehluko wakhe uwenze ama-practical. Amen. Uyafundisa ufika afunde bese eyahamba yokwenza ama-practical esikoleni ento azoyenza azoyifundisa. Amen. Bese uthi uthisha oqhamuke e-university uyafunda akayi ama-practical. Amen. Ngibonga ivangeli likaBabamtsimane lobungcwele. Amen. Uma kuthiwa asingakwenzi u-1 no-2 no-3. Amen. Kuyenzeka mayikhulunywa umuntu oyiphilayo leyo nto. Amen. Khona injumayeleni ubabe ayakhulume ngazo. Khona omunye ingceke yayikhuluma ngakho. Amen. Kungayekeki bazalwane kimi. Amen. Kodwa kuthe mangifika entabeni kaJehova. Amen. Kwabalula ukuthi kuyekeke. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Amen. Ngiyafisa ukukhula kakhulu kuNkulunkulu. Amen. Ngiyafisa ekugcineni kwakho konke ngibonane noNkulunkulu. Amen. Emhlabeni wasemhlabeni konke kuyedlula. Amen. Kodwa kwaphezulu akudluli kungibona phakathi. Amen. Ngiyabonga kakhulu kukho konke uthando olulakule ndawo konke bazalwane konke okuhle okuyizithelo zasekhaya ezulwini. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu.